Sanibona bafethu uVanelo. So namhlanje ngizokhuluma ngobani na? Ngizokhuluma ngoKhulisa Mudau. So abantu ade bekhuluma usuku lonke regarding indaba yaMdau to iOrlando Pirates. Yabo. So ngizozama nje ukukhuluma ngale indaba lezi bafethu ngovo lwami ngezinto nami engizwile, ngeindaba engizwile regarding yena uKhulisa Mudau. So isituation yaKhulisa Mudau with Mamelodi Sundowns is very tricky. If you remember, I spoke about uKhulisa Mudau back in November siya ku December. Ukuthi umjida with Mamelodi Sundowns, they are still working on signing him a new deal eGumamelodi Sundowns. Remember ke i-deal yakhe iya expire. I-expire nini i-deal yakhe? I-expire ngoJune 2026. Right now siku 2026. Kulo January lo. Uma leli windi leli iMamelodi Sundowns ingamnikezi i-contract entsha kuleli windi leli, uMdau usengasayina noma yipi club, usengasayina noma yipi iclub imthathe mahala ngoJune. So nayike inkinga la izoba tricky khona. Indaba yithini nazi? Zithi indaba iOrlando Pirates ifuna ukumsecure ubani uKhulisa Mudau, ifuna ukuyenza isigning yakhe ibe ireality sikuona lo January lo. Ufuna ukumsayina manje angaze abe mahala lapha ngoJune. Uma ubheke uKhulisa Mudau akafunwa iOrlando Pirates kuphela, maningi ama clubs akhona la eAfrica amfunayo uKhulisa Mudau. I-signing yakhe uKhulisa Mudau kuzoba i-signing enkulu if Orlando Pirates ikwazile ukuthi iyenze. Remember, iMamelodi Sundowns isathanda ukwenza i-signing enkulu kakhulu, yabo, eshoke abantu abaningi. iSundowns isayine bani? Isayine uMonapule Saling obe kwi-contract yakhe yokugcina with Orlando Pirates. I-situation yaMonapule Saling i-situation ethi ayicishe ifane ne-situation yabani na, ne-situation yakhe uMudau. Njengoba nje ama-situation abo efana, if iphelile isizini uMonapule Saling engasayinanga deal with Orlando Pirates ubezohamba mahala kuOrlando Pirates. If iyaphela le season le uMdau engakasayini i-contract, yabo, uyahamba kweMamelodi Sundowns and uhamba mahala ha. So into iyasho la ukuthi Orlando Pirates iyamfuna umjida, yabo. Njengoba imfuna nje akusiyona yodwa. Ile nto ngifuna ukuyi-highlight kubantu because it seems like abantu abaningi sebephusha lento leyo ukuthi yes Orlando kuphela. Yes Orlando Pirates ikhona kwi-race but ke akusiyo yodwa imfunayo uKhulisa Mudau. Kumele nikwazi lokho, kumele nazi ukuthi nayo iSundowns ayibekile phansi, iyafuna umjida ukumgcina kweMamelodi Sundowns. Kuzoba kuyena ke umjida ukuthi yena ngokwakhe ufunani. Isaqala isizini akadlalanga cause umjida ngokwakhe akagculisekile ngecontract lokho bemnikezayo iMamelodi Sundowns lokho bemnikezayo. Kuningi okwenzakalayo bafethu. Iwindi ngiyalazi, iwindi lihlale li-tricky, kuhlale kuzoba nezitori each and every day. Kona la eSouth Africa kuhlale kuzophuma izitori ezintsha. So ngithi nje ngiyifinalize indaba yakhe umjida. Yes Orlando Pirates are in talks with yena uMdau ukuthi bamlande ngoJanuary, but ke akusiyona Orlando Pirates kuphela, akhona nyamanye ama club amfuna umjida. Kungenzeka, but I'm not saying Orlando Pirates izoyifinalize i-deal, yabo. Ngenzeka Orlando Pirates imsayinise i-pre-contract izimthole mase kuphela isizini. Sakubona lokho kwenzeka kwini na kwiPulwane City. iPulwane City ifunanga ukuthi simsayine lo mjida lo uSunapolice ayesamsayina isiphelile isizini, yabo. Mamelodi Sundowns asazi ungangitshela wena ama comments, how do you feel regarding le indaba lezi? But ke Orlando Pirates inako ukusurprise, yabo, isengakwenza okunye. But ke mina ngokwami ngajabula ukumbona umjida ejoin Orlando Pirates because uma usubheka ama right backs esinawo, most of ama right backs akhona kuOrlando Pirates ama injury prone. Libitso is an injury prone, Van Rooyen is an injury prone, we have Mashilione ongekho right now, we have Shandu who is also an injury prone. So you cannot really rely on ama right backs now kuOrlando Pirates. And when you have umdlalo njengoKhulisa Mudau, one of the best right backs akhona la eAfrica, you really have a player there. You really have a top player there also kwazi akudlalele leya position, akunikeze lento oyifunayo. Uma siye eAfrica, uma siyodlala nje ama competition amakhulu, uma big games uzokunikeza lento oyifunayo. So mina I vouch for the signing le. Uma iba khona bafethu ngajabula nje indlela eyisimanga. But ke wena ungangitshela kuma comments singaba newindi lihle kakhulu. Uma usubheka phela iwindi lokuqala Orlando Pirates eyabanalo ngosikhathi isayino Sipho Mbulu, uSunapolice, isayino Thuma, isayino Nemtajela, kwakuyiwindi lihle lelo. So far ukhona uDe Jong, sebem-announce uDe Jong as one of the signings. Bakhona abanye abadlali engibazwile, uMphotshe Bathane from Marumo Gallants nabo kuthiwa bazoza bazo-add lapha equality emuva. So mase ku-add na uKhulisa Mudau kulona leli windi leli Orlando Pirates ingaba
one of the teams enewindi elihle, but so far it looks like iMamelodi Sundowns iyalida kwiwindi la ngoJanuary.